Ziyakhala manje. Lalela into ezokusiza iyodwa ukuthi usubscribe, ulike, ucomment, ushare. Please. Unjani mfethu? Ngiyaphila, uyaphila wena. Ngaphila nami. Wena Mbuso. Yazi wena usunako ungibona nje. Ungibingelele kanti awufuni isijole ekubeni wazi kahle ngiyakufuna. Hawu. Akwazi nje wena ungishela. Mina? Awu. Ngiyakushela ke manje. Cela ungiqoma manje. Ufuna ngiqome? Eh, ufuna ungiqome. Okay. Hothi ngizwe ukuthi awuphetheni ushobsholo. Cause angifuni nje ukudila nenkinga mina. Ngifuna ukuzwa ukuthi uphetheni. Uwenzani? Hawu. Ngizama ukwenza izinto zibe simple, angifuni ukuzwa ukuthi uphetheni. Eh, akukwazi ukuthi uthinte isibayeni sendoda. Ngeke akukwazi. Uthinta ubhejane. Hayi ke shuthi ke ke sibayeni sendoda ke kuzosala kanjalo ngoba nami ngeke ngize ngiqome. Angingenwa. Eyi, into engizoyithini ke le. Hayi mina ungangithinta mina. Hawu. Ungayithintela la uthanda khona. Yabo kumina ungaze uthinte ngisho nakawu-2. Uma ufuna ngisho ukungiphansi ungaze ungiphansi. Thintele. Hayi, hey, wo wo wo, hey. Hayi ngeke, wey lalela. Oqala wena bungabizwanga kuthiwa thinta uyaphapha wena. Hawu, angazi ufunani la. Hawu. No. Cela uthinte ke mina. Oh, ngathi mnandi. Oh. Hey, ungapheli. You strong nami. Ungapheli. Oh, ndakula. Anginaso isikhathi njalo ngifuna ukukhetha. Ukhetha. Ukhetha. Hawu manje. Hayi, sekuzofocusa. Iyavutha kamnandi. Ah, ngiyayifila le nto. Hayibo. Hlolo wena. Baba laba bantu. Unkosazana manje. Hey wena. How can I show my feelings? Noma ngiflopile. Angithintanga kamnandi. Hayi.